Because ngicela abazalwane sibhekeni lapho kwabasekolose chapter 2 so from the verse 1 sigcine ku-8 so siyathandaza ekhona ophethelele ukumusho elisha amen angithathele ithuba abazalwane ngolisa ukufika late ukufihlwe late ugogo bengafuni uhambe emhlabeni wadlaba nokumethu nene so kade kunzima sesamfihla ngo-2 ukufika emgodini so nje bekuningi netraffic-ke iningi ngendlela singaxolisa abazalwane amen asibhekeni Colossians chapter 2 so from verse 1 sigcine ku-8 ngisho lokho uNkulunkulu akubekile ophethe le version entsha ophethe kwabasekolose amen chapter 2 verse 1 sigcine nje 8 Ngiyathanda ukuba nazi ukuthi nginikhandlekele kakhulu kangakanani nina. Sicela ukuthi uphakamise mhlawumbe khona abangaleyo. Amen. Ngiyathanda ukuba nazi ukuthi nginikhandlekela kakhulu kangakanani nina nabase Laodikeya nabo bonke abangakaze bangibone ngamehlo ukuze izinhliziyo zabo zigqugquzeleke behlanganisiwe othandweni ukuze babe nengcebo yonke yokuqonda kweqiniso bayazi imfihlakalo kaNkulunkulu kuKristu enguKristu okufihlwe kuye wonke amagugu okuhlakanipha nawokwazi. Ngikusho lokhu ukuze kungabibikho umuntu onikhohlisa ngamazwi ayengayo. Noma mina siqu sami ngingekho phakathi kwenu, kodwa nginani ngomoya, ngiyathokoza uma ngibona ukuhleleka kwenu nokuqina kokukholwa kwenu kuKristu. Ngakho-ke njengalokhu nimamukele uKristu uJesu iNkosi, hambani nikuye, nigxilile, nakhiwe kuye, niqinisiwe ekukholweni, njengalokhu nifundisiwe, nivame ukubonga. Qaphelani, funa kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize, ngokwemvelo yabantu ngezifundiso nezicathula kwezwe okungesikho okukaKristu. Yezwani izwi. Amen. Amen. Baba wethu omngcwele siyabonga egameni likaJesu. Amen. Selekelele uNkulunkulu wethu ophilayo. Selekelele bayede ntambama. Siza kuwe sithi wena wedwa uyinkosi uphakeme ngegama likaJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Ayibonge inkosi. Amen. Labazalwane umpostoli Paul uma ufunda isihloko sithi
isiluleko sokubandelela uKristu. Ayibonge inkosi. Uqinisa ke ibandla ubhalela abazalwane khona amazwi awakhulumayo uzuyakuveza ukuthi abanye benu abangazi nangamehlo enyama bamazi kakhulu ezincwadini ngendlela abhala ngayo. Bazalwane, umpostoli Pawuli ukuthakathaka ayesenabo uma ufunda uyathola ukuthi wayesenenkinga namakhaza bakujiya. Yini indaba ayesenenkinga namakhaza? Yingoba waziningi igameko ezithole semkhunjini. Izimo engahambi kahle. Okunye okuthola ngaye ukuthi wayesenemvimbo elimele ngendlela yokuthi wawungamcabangi ngokunye mangabe sevela ungacabangi. Khumbula ekhandwa ngamatshe ngishukufa kimi kuyinzuzo ngenxa yokukhulu bokumazi uKristu. Uye oke washaywa ejele laphayana kwizenzo chapter 16. Ziningi izinto ezazenzekile kuye. So uthi ke abanye benu abangazi nangobuso. Enya yilento ke eyenza uma ngabe laphaya kwizenzo 28 lithi iBhayibheli wathetha kashe thatha inkuni. Mayethatha inkuni ebasa kanti kwaphuma inyoka imlume esandleni kade efere umkhumbi. Bathi ababona impela ukusinda kulomuntu akukho. Uthi sathi ugubhe ngapha nansi inyoka manje lithi iBhayibheli wayilengisela emlilweni. Wahlala nabo. Bayitshela ukuthi uzowa abayisabathe akangawo. Noma ebhala uyamuzwa ethi ngizohlala kini kuze kumdlule ubusika. Because uyathola ukuthi wasenenkinga nesimo samakhaza ngenxa yezimo yomzimba wakhe nangenxa bawukutshela bama operation bakuxabhasha abake bateta banezikhathi uma ke kwabantu uzwe ethi umuntu wakho umthungo wama usavumi ke ukuthi ngenzeni. Angazi ke kumuntu ozeyoba neoperation eyitholela eyitholi operation engagananga engashadanga aqaqwe naye kuzwele amakhaza nalezo ingane iphinde iphikwe ebahlinzwa ehlinzelwa ukuthola abakwakhe abantwana. It's painful. So ukuthi ke bazalwane ngokuba ngiyathanda ukuba nazi kakhulu kangakanani lithi lelukulwa bese lithi ukushisekela enginakho ngenxa yenu nina babaselawdikeya nabo bonke abangabonanga ubuso bami ngamehlo ukuze inhliziyo zabo siduduzwe. Siyazwana bazalwane, bahlanganiswa into yokuqala othandweni. Siyazwana bazalwane, into esiza ibandla bazalwane neyoselekelela ukuthandana. Amen. Ayibonge inkosi. Ukuthandana yona sibopho samaKristu. Amen. Lithi iBhayibheli siyowaziwa hayi ngoshumayela kakhulu, hayi ngohlabelela kakhulu, hayi ngothandaza kakhulu bamngcolosi, kodwa lithi iBhayibheli siyowaziwa ukuthi singabafundi bakaJesu ngento eyodwa uma sithandana. Amen. Elize lithi iBhayibheli uma uthando lungekho noma singakhuluma ngezilimi zeyingelosi sifana nensimbi encecethayo. Amen. Ngamanye amazwi siba ngumsindo. Isibopho samaKristu bazalwane. Amen. Uthando. Ayibonge inkosi. Ukuthanda ke akusikho ukuthi ngithi ngiyakuthanda bakuxabhasha. Ngikhulume ngithi ngiyakuthanda mangifika ngale ngithi we bantu. Amen. Kodwa uthando
lwendlula ukukhuluma uyalwenza uthando ngoba ngeke wasitshela ukuthi ngiyakuthanda futhi asilwazi nanombala kodwa silibona ngenxa yokuthi uyalwenza uthando sibona izenzo zakho ukuthi lo mzalwane unothando ayibonge Nkosi Amen. into esilimazile nesilimazayo isitha ntwana sintshontsha uthando sasala si-end yini into eyenza isitha sintshontsha uthando lithi iBhayibheli lami uNkulunkulu uluthando ngamanye amazwi uma siye samemukela uJesu semukela uthando automatically kuba nalento yokuthanda abantu ingakho ke singayikhuthazi lento yabantu ongabaphiwe kube khona abantu wena abangekho emzweni yakho kube khona abantu benhliziyo yakho siyazwana bazalwane ngalesi sikhathi ungabathandi naye isidalwa sikaNkulunkulu and into ebuhlungu lo muntu ongamthandi babujiyana uNkulunkulu vela mphakamise ngalesikhathi uNkulunkulu emenzele okuhle kugule wena because uphakamisa umuntu wena ongamfuni bese uNkulunkulu esela kuye ayibonge Nkosi uthi babe nengcebo yonke yokwazi okuphelele ayibonge Nkosi ukwazi okuphelele asikho ukukhuluma isingisi esikhulu asikho ukufunda kakhulu inkinga emkhulu yencwadi sibabonile befunde kakhulu nesingisi kodwa wathola babanjwe ophuzweni namandla adala umuntu nesingisi umthole ekhuluma isingisi ethaveni sesiphume ekhuluma izinto abanye ngisho befundile ubathola bebhema ogwayi because imfundo iyodwa ayimelekeleli umuntu kodwa into esiza imfundo plus uJesu yiphomulelo amen kuhle ukufunda and uma umemukela uJesu nokufunda kwakho akuzweli kithi awusikhulumeli isingisi kungena sidingo sesingisi sakho kodwa usebenzisa isingisi sakhe endaweni eright kuhle lokho bazalwane mfundo kodwa uyababheka abantu okumele uyokhuluma kubo leso singisi because uma uzokhuluma isingisi abantu abangasidinga isingisi ukhuluma wedwa siyazwana bazalwane okunye masufundile kubiza ukuthi ufundiseke ngoba ukufunda okukodwa ungafundisekanga sizoba nenkinga bese ke athi bazisise imfihlakalo kaNkulunkulu enguKristu nemenzana omama bakithi ngitholele into yakhe ayibonge Nkosi enye into ebizayo ukuthi abantu bazisise imfihlakalo kaNkulunkulu enguKristu ayibonge Nkosi ngamanye amazwi ukwazi uKristu sithole ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu ngoba sibuthola kuye elizethi iBhayibheli uthando lukaNkulunkulu luyapheleliswa endodaneni yakhe ngumuntu uKristu Jesu bese iBhayibheli okufihlwe kuye amagugu onke okuhlakanipha nowokwazi ayibonge Nkosi amen ngifuna ukusho lokho nje bazalwane khona izinto uNkulunkulu azembulayo kithi because saze yena njalo bazalwane sihamba sinethemba sikhuluma into izwe lingayikhulumi amen izwe lithi lididekile kwenzeka izinto kodwa thina sibe sibuka okungale alifuna verse 6 uthi ngakho ke njengalokhu nimamukela uKristu Jesu inkosi hambani nibuye siyazwana bazalwane
uma simamukele uKristu Jesu mamkwabo asihambi naye. Siyazwana bazalwane? Amen. Kodwa sihamba sikuye. Amen. Uke wazisho uJesu wathi mina ngindlela neqiniso nokuphila. Bese ithi akekho oza kubaba ngaphandle, akasho uthi ngiyayazi indlela, uthi kodwa mina ngindlela. Uma ethi uPaul hambani nikuye, sihambe endleleni enguKristu, asikwazi ukweduka. Siyazamazana? Amen. Bese athi ngigxilile nakhiwe kuye, niqinisiwe ekholweni, njengalokhu nifundisiwe, nivame ukubonga. Siyagxila, sakhiwe kuye, siqiniswe ekholweni, njengalokhu sifundisiwe, bese ukubonga kuba yinto yethu nje. Sibonga noma kukhona isidumbu bazalwane. Amen. Bedideka abanye ukuthi sabongani. Because sibonga ukuthi uNkulunkulu noma kukhona abakithi abangasekho. Kukhona izinto esingenazo. Khona ezinye izinto esiyayithandazela singayibambi thina, kodwa siyobanjwa isizukulwane noma abantwana bakho. Ayibonge Nkosi. Amen. Sivama ukubonga. Kwayani ufuna kube khona umthumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize, njengokwemvelo yabantu, njengezifundiso zokucathula kwezwe, kungenjengokukaKristu. Bazalwane, liningi ivangeli elishunyayelwayo kulezi nsuku sesikhuleka. Baningi abantu ade sibazi, abanye ngendlela izwe elidideke ngakhona alisakhonza uNkulunkulu, kodwa selikhonza amadoda athize, selikhonza omama abathize. Siyazwana mazwana? Ibandla namhlanje lenziwe omantindane, waphuma uNkulunkulu phakathi, wasala omantindane bomuntu othize. Amen. Kodwa into esizayo ukuthi sihlale sixwayile, sigade ukuthi singagcini sesipraise umuntu, sigcine sesikhohlwa ukupraise yena. Ubungozi obenzekalayo kubantu ukususa amehlabo kuJesu. Kanti uma ngabe siyohamba sikuye, ziyothi zikhona izinto zisishaya, kodwa sihambe kube ngathi azikho. Amen. Siyazwana? Sithi siphile enyameni, kodwa sibe singahambi ngokwenyama, sihamba ngokamoya. Sikhuluma ilanguage abanye abantu athi mabekuzwa bethi ayikho lento. Kanjani? Because sihamba sikuye. Uma sihamba sikuye, khona izimo eziyosifika kithi kube ngathi ayifikanga, yingoba simembathile, sihamba sikuye, yena sifundisa indlela. Uma kufika lamandla phela khona uyasimukula ahambe nathi. Sibe simahlomba akhe. Ngakho bazalwane, ngizosho lokho ukuthi into ephelele ukwazi umuntu uKristu Jesu. Wazi umuntu uKristu Jesu, angeke uzuyofuna umthandazi, angeke uzuyofuna mhlambe ngoba namanga. Indaba zakhe angeke zibe sedodleleni. Abantu abaningi bagijima nezimbuzi kulezi insuku. Ngokuthi uyathola kugijinywa nezimbuzi, kulungiswa izinto ezonakala egameni lembuzi, kukhulunywa lapha embuzini. Abaphinga phakathi lapha kuxolelwana ngembuzi khona lapha, kufa imbuzi eyadingekho, abantu begila imhlola, begila imkhuba. Bese kuzothiwa ngenxa yalokho kodwa uJesu yena waba iscapegoat, noma sasikade sikude sikwile ezonweni, wabiza ukuthi uJesu afe endaweni yethu ukuze thina sisindiswe.
asithandaze. Siyabonga baba wethu ophilayo egameni lika Jesu. Siyabonga baba wethu obabazekayo. Siyabonga wena sithandayo osinakekelayo. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha sizothi